Lezike izindaba ze-1KZN TV ifundalo samukeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Inqophamlando ngesivumelwano seyegesi Richards Bay bakhula nsuku zonke abaseMalawi eThekwini kanti kudingidwe ngesithinta intsha. Inkampani ehlinzeka ngogesi Eskom kanye neZululand Energy Terminal lisayindeke isivumelwano sokwakha isiphehlimandla sikagesi osebenzisa igesi ngenhloso yokuqinisa ukuphepha kwamandla kagesi eNingizimu Afrika kanye nokweseka ukukhula komnotho. Lesi sivumelwano sigunyaza Eskom ukuthi ke ube yikhasimende lokungenisa ugesi owuketshezi eRichards Bay. Kuzoba ukuqala kweNingizimu Afrika KwaZulu-Natal kwakhiwa isiphehlimandla sikagesi ozosebenzisa igesi eRichards Bay ezizokhiqiza ugesi ngegesi enamandla ngo-3000 megawatts. By 2030, the country is expected to face a significant gas supply shortfall as existing supply from Mozambique's Pande to Mande fields decline. This is known as the gas cliff, and the purpose of Zululand Energy Terminal, as we now progress the project, is to also meet this imperative need of the declining gas that we will be facing in this country. Igesi yehlisa ukukhiqiza ugesi oncike kumalahle nakudizile. Eskom uthi uney'nhlelo eziningi ophezu kwazo ukukhiqiza ugesi ongayilimazi imvelo. Gas to power plays a crucial role in ensuring this transition. It provides dispatchable power, it provides flexible power, it provides capacity that will enable us to support the increasing penetration of renewables while we manage the intermittency of renewables. So gas gives us great stability. It is important to recognize that as Eskom, there is no single technology that will meet our energy requirements in future. There's been quite a number of questions that's been asked. Why are we building gas to power? And I want to put that in context. Eskom is currently deploying a portfolio of flexible solutions to enable us to support the decreasing role of coal while we transition the country to a much more cleaner and greener energy future. Ngesikhathi wakhiwa lesi siphehlimandla ngemali engu-15 billion amarandi kulindelwe ukuba kumphakathi uhlomule ngamathuba omsebenzi. Ladies and gentlemen, this is my plea. As the Zululand Energy Terminal is taking off now, please let's not play a casino game. Reveal to us what are the skills that are going to be needed so that we are able to prepare our people on the community so that they study for what is relevant to what you're going to need. I said the same thing when we spoke about Nyanza, which is also yet to take off from the ground. A 16 billion rand project to say, let's not play a casino game. People can no longer be spectators in the economy of Richards Bay and the city of Umhlathus. They want to play a role, whether in the business sector or even on the job opportunities that are going to be there. So His Majesty is particularly encouraged by the commitment of the Zululand Energy Terminal to local participation, skill development, and socio-economic advancement. The project vision extends beyond energy infrastructure, and it includes meaningful investment in training youth, development, community upliftment, and growth of local enterprises. We do hope, Mr. Oliver. Lesi siphehlimandla segesi sizokwakhiwa eqhubeni se-Richards Bay sizohlinzeka amazwe omhlaba izinkampani ngogesi okhiqizwa ngegesi. As South Africa's first LNG import terminal, it will create the infrastructure platform required to receive, store, regasify and distribute liquefied natural gas to power producers and industrial users across the country. Izindabeni ze-1KZN TV kubinkosi Mthembu eRichards Bay. Oyinxusa laseMalawi Adam Ali uthi ke ukutheleka kwabantu usuku nosuku bezeshewude eThekwini kubabuyisela emumva kube ngathi ke ukho umsebenzi owenziwa amabhasi alusho lokhu ke khuluma nabezindaba eThekwini namuhla. Kusuku umsinde ekseni abaseMalawi belwa namaphoyisa bekhala ngokuthi abafuna ukungena ezimotweni zamaphoyisa ukuze beye ezinkantolo. Ekseni into eyenzakalile
besikade silayisha abantu abafanele ukuthi baye enkantolo ngenxa yokuthi amabhasi kamasipala be-delayed kancane ukuthi afike inkantolo sezilindile ngale sacabanga ukuthi asisebenzise iy'moto zethu ezi-branded zakwa-Home Affairs ukubathatha sibahambise enkantolo kanti imessage ezoya kwi-crowd izothi bayaboshwa labantu for the purposes of ukuthi sibahambise lindela eGoli ukuze badeport kanti akunjalo so uma bezwa lokho-ke that's when-ke beqale khona bathi hayi ngeke abafowethu nodadewethu baboshwe sikhona yasuka inkathazo. Oyinxusa laseMalawi uthi okubakhathazayo ukuthi sekukhona basifikelayo ngoba befuna ukuhamba mahhala lokho kugcina kwandisa isibalo usuku nosuku uthi futhi abanye bakhuluma izinto engelona iqiniso egcina isusa imbhikisho. When I'm counting I think 11 buses left, so when we calculate maybe 1,000 plus the people who have left, but when we look on the ground it seems like there's no one left. It seems like the people are still piling. Ukusuka namhlanje abesilisa bazothuthelwa endaweni entsha ehlinzeka uMasipala iTheku ukulekelela ukuthi uhlelo lokuhanjiswa kwabo nokubhaliswa kusheshe besebenzisana nezinkantolo eziyisithupha. Sesitholeke manje ke enye indawo iseThekwini le ndawo ingaphansi nje kwama-kilometers amabili ukusuka kule site eyankantolo la bezofika khona ba-processwe izinkantolo bafika kanjani lapho umasipala usekhiphe amabhasi azosuka nje la ebasosalana kule site abayise kule site eseThekwini babefika lapha kwisite eseThekwini bathi ngozololo kancane balinde ukuthi babizwe baye enkantolo uma sebefika enkantolo inkantolo uma isiqedile ngawe usuphuma ngale mnyango usungena ebhasini usiyagoduka usiya ekhaya lamabhasi ke siwanikezwe uhulumeni waseNingizimu Afrika beba phambili kuhamba uHome Affairs ukuyena obathathayo bayise ekhaya. Okwamanje basangaphezulu kwenkulungwane abantu abasahambile kanti nezokuphepha ziqinisiwe ngaphandle. Ngotebogo Sibisi kwezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseSherwood eThekwini. Kubanjwe iPhalamende labantu abasha endaweni yaseMthwalume ngaphansi kwamasipala uMzumbe lapho bekudingidwa khona izinselelo ezibhekene nentsha leli usomlomo wesishayamthetho saKwaZulu-Natal uthi ke intsha yamanje kufanele ke isike iphethini kule yangonyaka ka1976 eyaphokophela ukuletha ushintsho kuleli uthi intsha yalelwa ulimi ungalingani ububha ukwentula amathuba omsebenzi nokunye. Kubanjwe iPhalamende labantu abasha endaweni yaseMthwalume ngaphansi kwamasipala uMzumbe. Leli Phalamende bekuhloswe ngalo ukuzobika ngezethulo okanye izinselele ezadingidwa kwiPhalamende lanyakenye. Usomlomo wesishayamthetho saKwaZulu-Natal ukhuthaza intsha ukuthi iphokophele kulweni nokungalingani ububha ukwentula amathuba omsebenzi nokunye. Izinqumo ezathathwa yintsha yangalesa sikhathi zaziphusile ngakho intsha yamanje kumele inyathele ezinyathelweni zaleyo. UNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uthi intsha iyinsika futhi iqinisekisa ukuthi ikusasa likhona. Young people are the foundation upon which the future is built. They are the assurance that there will be a tomorrow. They are not merely citizens in waiting, but they are active participants in shaping the destiny of our nation today.
Every generation inherits a country from those who came before it, but it is the youth who determine what that country ultimately becomes. Uthi bazokhuluma noSitha uqinisekisa ukuthi intsha engaphansi kwalolu hlelo bayayitholela imisebenzi. Uma bethatha youth from ama-internships noma youth engama-graduate engaqashiwe beyiqeqesha, kufanele beziqinisekise ukuthi mayiqeda ingatholi itifiketi kodwa mayiqedwa ayitholi umsebenzi. Makuwukuthi iyaqeda ukuqeqeshwa iqeqeshela amabhizinisi, mayiqeda ayitholi funding uzikwazi ukuqala amabhizinisi besilekelela. Lo mbiko benuwethulelo zamando Sicele izindaba ze1 KZN TV ngisemthwalome. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli-ke ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ihlokano kuyizona ehamba phambili osukunila namhlanje. Inqophamlando ngesivumelwano seyegesi Richards Bay bakhula nsuku zonke abaseMalawi eThekwini kanti kudingidwe ngesithinta intsha. Umkhandlu webandla KwaZulu-Natal Christian Council igqugquzeleke intsha ukuba iphume ngobuningi bayo yobhalisela ukuvota njengoba kuzoba nokhetho lolimi basekhaya ngenyanga kalezi. Ilunga lebhodi kulomkhandlu uBheki Buthelezi uveza ukuthi ke siphezulu isibalo sabantu abangabhalisile ukuvota nokwenza ke basukume ukugqugquzela umphakathi. Njengoba kulonyaka lakuleli kulindele ukuthi singathe ukhetho lohulumeni basekhaya siphezulu isibalo sabantu abangavoti nokwenze umkhandlu wamabandla kulesifundazwe iKZNCC isukumele phezulu ukugqugquzela intsha ukuba ivote. Siphumile njengo KwaZulu-Natal Christian Council si concerned ukuthi ke njoba kuyilonyaka 2026 unyaka wokhetho lohulumeni basekhaya. IKwaZulu-Natal inabantu about 2.5 million okuthiwa abaregistiwe. Ukuthi ngamanye amagama labo bantu bahlele emakhaya bahleli nevoti ebelingaletha umehluko mhlambe ongcono kulokho esifuna ukubona njenge service ama services alethwayo omasipala bethu. Ngakho ke siphumela umkhankaso le campaign yokuletha abantu abasha ndawonye ukuze sizokwenza lokho esikubiza ngokuthiwa i-voter registration activation. Sisebenza nabantu abasha ukubani ba register baphinde futhi bameme nabanye ukubani ba register. Namhlanje nje sinqumile ukuthi sifuna ukuthi ongenane sisuke la kula lo 3 hours sihlangene sesiregister abantu abawu 16,500. Iwona mgomo wethu omkhulu ngoba sikholelwa ukuthi idemocracy kuziqine ingoba ukuthi abantu baparticipate kuyona. Lo mkhandlu weKZNCC uthi emva kokunxusa abantu ukuba babhalisele ukuvota uzobe usuqala uhlelo lokufundisa ngokuvota kuzona zonke izifunda. Abantu abasha nabo bonke abantu ukuthi bahambe bayoregister. Emva kwalokho okunye esizokwenza emva kwamhla ka 20 and 21 sizobe futhi siqhubeka nalokho esithi is-civic and democracy education. Lapho ke sizobe senza ke ama workshops and community dialogues emphakathini kuwo wonke ama districts lana awu11 esinawo KwaZulu-Natal. Ngathini i-aim ye-civic and democracy education ukuthi abantu bethu bavote from a very informed position bazi ukuthi bavotelani. Enye inhloso enkulu ehloswe yilomkhandlu ukugqugquzela ukuthula njengoba kubhekwe okhethweni. Young people to take a stand and have a voice and take a responsibility in building their country, because as we see that the world currently is in turmoil, there's conflicts everywhere. So our role today as young people is to urge them to vote so that they can be the beacon of hope for their country and be young people basically that can bring upon change. Ezinye zeindlela ke lezi zokuthi siveze leyo ngcenye esengibalile yombili ukuthi akube khona ubulungisa sikwenza ukuthi siqhuquzele ke abantu bethu ukuthi abaphume ngobuningi ukuze lokho abakufisayo njengoba bethi bafisa ukuthi izwe lethu lishintshe kakhulukazi uMzansi Afrika ngokwendlela yokuthi phecelezi service delivery nakokunye akukho ke enye indlela ngase kwenzeke ngayo ngaphandle kokuthi abantu bephume ngobuningi bayoveza
abakufisayo bona ngoba uma ungavotanga awukwazi ukuthi uphinde ucomplain uthi hayi asiboni kwenzeka. Kuzokhumbuleka ukuthi inhlangano esimele engamele ukhetho kuleli iIEC izoba nomkhankaso kulempela sonto onxusa abantu bababhalisele uvota. Isinabenzi 1 KZN TV bikuthabana maphumulo eMkungundlovu. Ikhaya yesikole samabanga aphansi Nguluzane Primary Enseleni enyakatho nelikaMthaniya ithi ke uvivelo umqhudelano kwazolonke wamakhwaya iSAC 2026 njengoba ke izomela isifundazwe saKwaZulu-Natal ePitoli ngomhla zingama-30 kuye phezulu. Inguluzane yashaya amakhandi izikole eziphuma ke kwizifundo ezahlukene esifundazweni kulomncintiswano obizwa ngeSouth African School Choral Estate Fort nohlelo ke ngumnyango wezemfundo. Uthishanhloko wesikole samabanga aphansi iNguluzana Primary School uthi ngokusebenza ngokuzimisela nokuzikhandla bazowuphinda umlando abawenza ngonyaka ka2024 kulomncintiswano wamakhwaya. Isikole saseNguluzana is a singing school for iminyaka eminingi hlale njalo sumela idistrict yaseKingcetshwayo kwiprovince. Singasho nje ukuthi ngo2024 sike sahamba futhi sawumela iKwaZulu-Natal kunational la sabuya khona sabo champion base South Africa. So ke sibe nenhlanhla ukuthi nakulonyaka u2026 ngalabantwana obabonayo ngemva kwami baphinde futhi bathi mebefika eThekwini bavelela. So nje babona nje bahamba basendleleni ibhasi sendleleni bahamba baphikelela Pretoria East la khona bazobe qhudelana khona nabo bonke abantwana abawine kuma provinces ahlukahlukene. Bameleke iKwaZulu-Natal ziyakhala impela ePretoria. Asiculele yona competition kuphela we singing school so sakha isikompilo lokuthi abantwana babacula oba siyakholela ukuthi ama talent abanawo ngelinye ilanga azibabekela isinko etafuleni. So ke asiqale njengoba bengishilo 2024 abantwana bethu bawinile bawina ku national babuye bengaqali ke bebelokhu beya njalo kwiprovince bethola number 2 from 2012 belokhu thola number 2 number 2 number 3 number 2 kuze kwathi ngo2024 awu bayibona sebe ku national bawina njengoba sibebuyela ke kulonyaka. Unxumalo uthi kuningi abakwenzayo njengamanje ukuqinisekisa ukuthi izingane zolungele lo mqhudelwano. Discipline, ikhwaya is about discipline. Obe umculo lesucula is a discipline itself. Umculo nje usho ukuthi must be disciplined. So kokuqala sikwenza kubantwana bethu uqinisekise ukuthi ba disciplined and bay understand uhlobo lomculo abawenzayo. Ulondoloza amazwi abo lokwenza short bangabantwana abahlala njalo ingqondo yabo ikulindele ukuba se stage. So bakwenzile ke isikhathi esiningi sibabonele eqala unyaka benza lokho. Labantwana beza ngama Saturdays bezwenza ama rehearsals, beza after school uthi bayasala benza ama rehearsals. In the morning 7 o'clock they are here for 30 minutes by 7:30 baya emaclassini. So kuningi abakwenzayo akumane akufikeki la ungazi uqale la discipline nokubafundisa ke understand ukuthi musu obosobambele iKwaZulu-Natal nje isishintshile inkulumo akusekhona nje ukuthi bocula. So kufanele manje sibalungise psychological ukuthi ay bafowethu ke nakho kokubhekekile wonke umuntu ozobe lapho ephambisi iflag la KwaZulu-Natal wonke umuntu uzobethi Nguluzane Nguluzane Nguluzane. Uqhube ethi bayakudinga ukwesekwa umphakathi waseKingcetshwayo nesifundazwe sonkana. Kuningi kakhulu okudingakalayo mhlawumbe ubonile mungena ngaphathe esikolweni siyakholelwa ekutheni uNkulunkulu usinike ukuthi sinamakhono asinike wona ofanele siwasebenzise. Labantwana babehamba nje badinga support yokuthi bathole oqala umkhuleko nje uwodwa isupport enkulu abayidingayo usuka lapha ePretoria is not a short distance. 2 badinga kube khona okuya ngasiziswini baphela baqhamuke endaweni ezahlukene. 80% of these kids baqhama from the outskirts of the township. Okusho ukuthi badinga ukuchaseka ngayonke indlela okuya ngaseswini nangokuba nokuphi ungasucabanga ongasekulekelela abantwana izandla zesikole zivulelekile ulo support efana nalo. Khona manjalo abafundi balesikole bathi mebezozimisela bazonqoba kulomncintiswano. Sajabula nkathi siza ukuthi siphumelelile emncintiswaneni womculo futhi nje manje sesijabulela ukuthi sezoyipitola siyomela izwe lethu. Siyalalela kubothisha bethu futhi senze into abayishoyo futhi we are always disciplined. Kuningi sikubonayo la njengoba besishilo nange discipline into number 1 esikoleni sethu okunye sidume engakho ukuthi thina singabantu abahlukile kakhulu kunalabanye kodwa ngithandile kakhulu kushilo ukuthi discipline. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisenseleni.
Imeya kamasipala waseNquthu uLindo Okuhle Shabalala ukhuthaze ukuba abesifazane abasha bangeneleke umdlalo wamahashi. Usho lokhu ngenkathi kuqhubeka umdlalo wamahashi obizwa ngeNquthu June owenziwa ngeminyaka yonke ngenhloso yokuhlonza abazoyomela lo masipala kuyidandi July nokuthuthukisa kamakhono ojoki bakulendawo. Kuwo lo mcimbi kuhlomuleke ojoki abalinganiselwa kuyi-15 esebekulungeleke ukuba ke badlale imidlalo emkhulu yamahashi. Imeya kamasipala iNquthu Lindo Kuhle Shabalala uthi uhambe kahle kakhulu umjaho wamahashi owaziwa njengeNquthu June. Uhambe kahle umjaho wanamhlanje wamahashi lapho ihashi lakwaNkosi eMajuba uKhalelane adlule no number 1 esukhuthaza kakhulu ke lo mdlalo ukuthi umphakathi wakithi eNquthu uwesekele kakhulu ngoba maningi amakhono namhlanje bekunane qualifier abekade ama qualifier amahashi awu15 azohamba yosimela idandi July esiwanikezileke azobehlobile emahle siwanikeze zonke izinsiza ingubo zawo amahashi kanjalo namatomu nezihlalo ukuthi ke abonakala mangabe efika lapha kuyidandi July. Umshengu bese khuthaza ukuba abantu abasha besifazane beungenela umdlalo wamahashi. Kodwa futhi siyakhuthaza kakhulu ngoba sekukhona nojoki besifazane abasakhulayo ukuthi abantu abasha bangene kulomkhakha ngoba ngeke sonke sidlale ibhola, ngeke sonke sishaye izibhakela, ngeke sonke senze eminye imidlalo eyahlukahlukene. Sithi nalo mdlalo wamahashi siyawupromota, siyafuna ukuthi ukhule, siyayikhuthaza intsha ukuthi ingene. Imklomelo mihle kakhulu, amahashi ayakwazi ukuyogijima eindaweni kade besenkandla ngoMay basazoqhubeka bedandi July, kusazoba khona iDurban July, kusazoba khona iKing Cetshwayo neminye imidlalo. Kanti abakade bengenelela umjaho baveza ukuba basuka kude kakhulu nomjaho wamahashi. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV eNquthu. Asiphinde sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuze ke ubekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Inqophamlando ngesivumelwano seyegesi Richards Bay bakhula nsuku zonke abaseMalawi eThekwini kanti kudingidwe ngesithinta intsha. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u16.21 maqhathiswa nedola laseMelika, libo 21.74 maqhathiswa nepound laseBritain, libo 18.82 maqhathiswa neeuro laseEurope. Igolide lona $4,328.49 ounce, wona ngahluziwe wona $78.96 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu Midland Wanderers FC yasemgungundlovu egijima kuMotepe Foundation Championship uVincent Mnyeni uthi ke bahambela sonke isifundazwe ukuthungatha abadlali abagcina nje emgungundlovu kuphela. Umnyeni uveze lokhu ngekathi kamaqembu amaningi kulesi sifundazwe ehambeleke umqhudelwano waminyaka yonke iLegend Training Tournament. Abonakale ephume ngomningi bawo amaqembu kulesi sifundazwe ukuzohlonza abadlali kumqhudelwano waminyaka yonke owaziwa ngeLegend Training Tournament. Lo mqhudelwano ubanjelwe ngindlovu umnyaka yonke. Lokho kujabulise nomsunguli walo mqhudelwano. Successful ngokuthi kuthathwa abadlali njengoba ubonile nje ama-team like abo Richards Bay bebekhona la ekhaya, amaZulu FC, uGolden Arrows, no Midland Wanderers. Uyabona ukuthi indlela ababajaha ngayo abafana kusho ukuthi kuthina la sibona khona ukuthi tournament ethu kwazile kuba successful. Amaqembu ebhola kulesifundazwe adlala esigabeni esiphezulu okuhlanganisa amaZulu, iGolden Arrows, iRichards Bay, iMidland Wanderers abeyingxenye yalomqhudelwano. Find ama player like abo Mbekezeli then baqhamuka sebeqhamuka kwiPirates. Kumele sizibuze thina imibuzo ukuthi ngabe senze ngokwanele yini. Yes, ngeke sibathathe bonke. I'm happy ukuthi number is growing because now if we have 5 teams ku-Betway Premiership, then we have other teams who are playing the Motepe Foundation Championship. It means that we've got more numbers. Kuqinisekisa ukuthi i-talent likhona yonke indawo. And nasi-Midlands sizimisele kakhulu and sesiqala ukwenza lokho aqali manje ukuthi
singagcini kuthiwa mhlambe i-team esebenza eMgungundlovu kuphela ngoba isona izinda sethu sikhona geographically because we are located kodwa ngokuphila kwe-Midlands Wanderers siphila kuna wonke amakhona eKwaZulu Natal njengoba usibona nje sila eMgungundlovu nabadlali kodwa wonke amakhona ngabacabanga ala KwaZulu Natal silana futhi uzokhombisa ukuthi silikhathalele kanjani ikhono elikhona KwaZulu Natal siwakhathalela kanjani amathuba ukuthi abafana abancane amathuba ukuthi basuke ezingeni eliphansi baye ezingeni eliphezulu. Izindabeni ze-One KZN TV bikuThabani Maphumulo eMgungundlovu. Nasikisimo sezulu esingalendeleka. Bukelize yagoqo bese kuphathele zona sona namhlanje mina nawe sophinde sihlangane futhi kusasa ngase isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile